ngibingelele ogogo nomkhulu ingwele zakulelizwe okuyizona eyiphethe lelizwe ngokusemthethweni. Ijabula kakhulu bakwethu ukuthi sesiphinde sihlangana kulonyaka sekukhona izinto ezithe ukushintsha kancane. Ngizizwa nginokujabula okukhulu, ngiyazi ukuthi lokho esikwenzayo akuyona into elula, into kodwa ebalulekile. Njengoba ubani ungishayela ucingo, khona ungishayela ucingo. Ngiyifisa njalo nje ukusho ukuthi saqala kanjani njengoba intombazane le ebikhuluma la ifaka ingubo enjani konje ihlaza ingenye yamantombazane eyodwa nje bona eyafika sisanda kuqala le ndaba. Namhlanje ayifundile ngoba kubo gender impela ungafunga nje kuphela kusucabanga ukuthi kusho ukuthi laba ababizwa kuthiwa iqhwiqhwiqhwi yaqala kanje lento kwakuwusizi labantwana. Ingakho lokhu isimzo wethu ngey'nsuku ey'mbili kuba ogogo bese sidlulisa ilanga bese kuba abantu abadala. I'm sorry ingane okwazi ukuthi alethe injabulo ebantwini angalethula ukubona iy'ngane-ke ezazingenabani ukuyifundisa. Saqala umsebenzi kule ndawo ey'fundeni ezimbalwa ukuthi sakhe into esayibiza ngokuthi umfundaze, kuba kusho ukuthi iy'ngane zazizofunda nje zingazange yikhokhe lutho. Thina sizihluphe ngokuthi sithole imali yokufundisa lezi ngane. Uma sesikwenzile lokho sathola ukuthi lezi ngane esizifundisa kuyahlushekwa kweminye imizi, uhlushekwa lokhu kwangempela. Sabona ukuthi lezi ngane njalo uma kushaya uDisemba zidumele ebusweni ngoba ayikho into eyijabulisayo nalencane. Yangithinta lento ngoba ngaleyo nkathi ngangisemusha nami, njengoba kodwa of course ngisemusha ngagughi mina. Ngibona ukuthi lezi ngane noma sizisize ekutheni yifunde, kodwa uma kuDisemba nisihlele ekhaya zingasaya esikoleni kunzima. Ngase ngithi no, asenze okwesibili, sithi ngoDisemba kube khona into esiye ekhaya yokuthi sisondeze lezi ngane zikwazi ukujabula. Saqala lapha ekhaya emzini kababa kwenza lokho ukuthi njalo nje ngoDisemba hlabe inkomo ibeye, ngiqoqe zonke lezi ngane zizodla inyama, sijabule, sithenge amathoyi, sithenge konke. Ngabona kukhona ukushintsha njalo nje uma sekusondela uDisemba sijabule, sifike ngokuningi, sifike nomama nako konke. Kwahamba inani lakhula. Ngabona ukuthi inyama yenkomo yodwa ayisenele. Ngase ngize ngikhulisa kuba khona esibili ehlaba zambili ngoba ngifuna ukuthi zidle ingane zizwe kahle inyama. Ngoba ezinye kusuke kunzima ukuthola inyama
ngesikhathi sonyaka. Yakhula inamba, kwakhula nomama abaphelezela iy'ngane. Ngase ngithi ayisenele ey'mbili sezizoba ntathu. Ngabona lapho ukuthi angithandi ukwesindayo. Ngenhlanhla-ke kwakhona abavuma ukuthi engathi inhlelele kwase kwanda size sisuke laphana nje size la lesikole ngoba abantu babengaseningi. Ukuhamba kwesikhathi kwangifikela ukuthi noma lezi ngane siyisiza ziyakhula zizoba nempilo siphile kahle sezindala mhlawumbe abanye baphumelele kakhulu. Kodwa kunabantu phakathi kwethu ababaleke ngendlela eyisimanga. Ogogo. Ngaqala ngogogo kakhulu ngingakayicabangi insizwa. Ngoba ngangazi ukuthi ogogo ibona abantu abayizinsika zemizi yakhileyo. Kanti uma sekufika esikhathini sokuthi bayaguga kulapho ukubone khona ukuthi umuntu omdala kulezi insuku zanamhlanje akasafani nomuntu owayekhona ngesikhathi sakudala sogogo. Ngoba ngesikhathi sogogo nekhehla nesalukazi kwakwaziwa nje ukuthi uma ikhehla selidala kufanele ukuthi abazukulu abancane kube yibona abasondeza isikhulu uma ilanga selijika sepanga kube yibona isigudula isikhumba bamdonse athamele ilanga. Uma umama naye bamsondezela ucansi umsebenzi wabo abantu abancane ukwazi ukuthi ugogo uvukile njalo njalo. Kwangifikela ukuthi ogogo abaningi nabenza izinto ezinkulu kakhulu nomkhulu abasanakwe muntu kulezi insuku zanamhlanje. Sekulula kithini ukuba sithi uma ugogo esekhulile singenzi lokho kwakwenziwa kudala izwe lisabusa ukuthi baphathwe iy'ngane zazazi ukuthi umsebenzi wazo ukugada ugogo nomkhulu. Manje sesibhizi kakhulu sebe bathathe kuthiwe basiya kuthiwa yini le ndawo kuhlala kuyona old age. Old age. Khala badala. Bayohlala endlini ezihlala abadala. Ungabusamazi lokho kwasincisha ukuthi abasha bangalitholi ithuba lokufunda ngoba abantu abadala babe isikole esisimanga. Babekwazi ukwakha umuntu ukhule ube umuntu ozofana nabo ozoba nento enhle ayenzayo ezweni. Kodwa ke wangasakwazi ukuthi ungavusa ukuthi iy'ngane ngoba phela nazo seyigcwele esikoleni azikho la. Ngase ngithi akumnandi ukuthi sijabulise iy'ngane nathi sijabule abantu abadala bangajabuli. Ngase ngithatha isinqumo sokuthi ngoDisemba sokwenza ukhisimusi ababili abasondeleneyo. Owezalukazi nomakhehla bese kubakhona ilanga phakathi la sizoklina khona kuthi-ke ngelanga lesithathu ebese kuba abantwana. Lokhu ngabona ukuthi kuyasiza ngoba kuzokwenza ukuthi nogogo babone ukuthi abasalahliwe nomkhulu. Kanti futhi uma kukhisimusi sizama ukubalandela iy'ngane ey'ncane noma ngabe isimo besingamile kahle kuleyo muzi kodwa ke bathi nje ngokhisimusi nabo ukuthola into ezimnandi okumnandi okuhlohlozelayo nokumnandi njalo. Sakuqala-ke lokhu eminyakeni eminingi kakhulu kwahamba kahle. Ekuqaleni ngoba sasingenalutho njengoba singenalutho namanje sasiye sithenge inkomishi sithenge logogo
bakwazi ukuphuza itiye fundi. Ingakho nje safundise iningi ingane, ezinye zingotishara namhlanje, ezinye zingodokotela, ezinye ziyizinto engabizeki ezikhulu, laba bakwazi ukugoba insimbi benze konke. Kwakufunda ngenxa yalokho esakwenza ukuthi kufane nosiko okuthini, ukuthi njalo nje ngoDisemba sojabulisa ogogo, sijabulise obaba, sasibathengela ngisho induku lezokubambelela okuthiwa induku zokuhamba, walking sticks, kanye nokunye. Lokhu kwasisiza kakhulu, ikakhulukazi entsheni okuyiyona ebisazophila isikhathi eside. Safunda ingane, safunda zonke izifundo ezifisa ukuzifunda. Kwavela othisha, kwavela onesi, kwavela odokotela, kwavela nalaba okuthiwa ihlakanipho enkulu, kuthiwa besayensi. Kumanje nje la emakhaya nasemadolobheni kukhona abangakhohlwa ukuthi bathole amandla, bathole isibindi, bathole ukungabi namahloni. Kwaqhamuka ngenkathi senza lokho esikwenza manje. Ngithi angilande kanje ngoba kwahamba angikhulumi ngezinye izinto ezazizinkinga okwakufanele ukuthi sibhekane nazo, ngoba ngenkathi siqala lokho kwakukhona lento kwakuthiwa udlame, kubulalana abantu. Kwaba into enzima nje ukuthi uthathe ingane kwenye indawo okuthiwa kulwabangalananga la, kodwa ngenhlanhla sahlangana nalaba okulwa nabo ukuthi ayidedelwe ingane zize ezikoleni. Namhlanje abanye babo bakhimizi, abanye babo banemizi, sebefundisa abakubo njalo. Sabona kuyinto enhle lo. Ngaleyo nkathi ngiqala lento ngangise omunye wabakuhulumeni abala kulesifundazwe. Angisazi ukuthi konje ngesilungu kubizwa kuthiwa yini, uphethe unikezwe umnyango kuthiwa MEC. MEC. What? MEC. Nazo ke ifundiswa zisho. Kusuthi nami ngake ngaba MEC. Thank you very much. Ngokuhamba kwesikhathi besisiza abantu, ngase ngithunyelwa eParliament nakuhulumeni. Kwasho ukuthi ke nami sengize ngafika lapha phezulu, lapho kwakufika khona inkuzumala. Nami ngabona ngasenginkuzumala nganyana, sengikhona phakathi kwabo. Ngoba sasenza lokho, abakahulumeni sasinabo basebeyazi ukuthi kunento enhle. Nami kwathi ngoba sengilapha ngathola ukuthi kunezinto eziningi kahulumeni. Asukilokhu ake sisiza madoda, sineyintandane ngale. Kwasisiza ke lokho because bayijabulela abaningi. Saseke sithola ukuthi bayenza lento yayinhle ngaphezulu kwalokho ekade babaza kahle nje uhulumeni, ikakhulukazi ngenkathi sengiyiphini likamongameli. Uhulumeni avela sebenza thathe yonke into, alethe into ezinhle enze kube kuhlela, alethe nemali. Ngakhuluma nohulumeni la kangikade ngikhona kwandade, kwasho ukuthi lento esasiyisungulile isiyinto namhlanje enkulu. Nabanye bafuna ukuzobonela ukuthi kazindenzwa enkandla. Sicele amakhosi ayisithupha, sagcina sekukhona amakhosi awu-11.
saze sakha ikomiti elalinabantu ngamunye ophuma enkosini ngayinye ebese behlangabanyene kwaba yilona komiti lele libhekene nogogo nomkhulu kanye nabantwana. Yaqhubeka lento kwaze kwafika lapho khona wawuthi ma ula ungabone ngayo okuningi babantu kungekho lapho sithi siyashota khona ngokudla sibambisene nabafowethu nakho konke. Kodwa ke kwase kuqhamuka izinto ezijwayele ukuvuka phakathi kwalento okuthiwa ipolitiki ezombusazwe. Abantu bezombusazwe bayinkinga, abantu bezombusazwe bayinto enhle, kodwa maye babo ake basuswe idimo liyabaqeda. Kwathi uma sesiphumile laphaya abanye bathi angabe sasizwa lo muntu, engathi ukusizwa mina kanti ukusizwa abantu benkosi. Yancipha-ke leya nto yokuthi kube yonke into esiyidinga ibe khona. Ngaleso sikhathi kwakuye kube khona odokotela bafikela ngalezi imoto zabo bezobheka omama abadala, babheka ukuthi banoshukela, babheka ukuthi abanalutho. Sisebenza nesila, bayangena bayaphuma, aphumuke sephethe amaphilisi sokuyo yonke into. Ngangicabanga ukuthi ngaleyo nkathi abaningi bangabukela kulento babonele, ngoba yinto engangicabanga ukuthi ukuba ngangingekho la enkandla mhlambe ngangile kanti abantwana nakhona ngangiyoyenza. Ngicabanga ukuthi laba sebeyibonile sebezothathela, kodwa ke singabantu asifani. Kuthiwa abantu bahlula indodana kaNkulunkulu ize ukuzobasiza, bangayiboni indaba, bayixhoma phezulu, bayibulala 50 kwasiza ukuthi indodana kaNkulunkulu ayifi. Yababonisa nje kancane ngathi file yaqeqisa ikhaya. Kwathi elangenokuya ephakama enyakazika yaseniko babalelwa bagcwala intaba abantu-ke la. Ukusukela ngaleyo nkathi ngoba kwasho ukuthi lokho ebekade sikwenza lezi insizwe besikwenza nakhona intombi asafuni. Ingakho-ke ekuhambeni kwesikhathi asibanga nayo into enjalo njengoba namanje singalibeni, kodwa ngafunga ngathi ngeke siyeke noma kuthiwa izipho ayiphelele, ngithi bazozithola abantu nabanye bayithola futhi ngelinye ilanga. Sisho futhi uma zincane zingenele ukuthi akunelanga bakwethu sizenzelana, kodwa sesihambe sahamba sadlula kuleya entezo umbusazwe, ngoba abantu bezombusazwe benza isimanga esikhundleni sokuba benze umsebenzi ukwenza isizwe ukuthi siphile kamnandi. Bashintsha, bafuna ukusihlupha, basihlupha sonke ngenhlanhla. Nathi siyayazi into okuthiwa ezombusazwe, sawusebenzisa kulowa nyaka odlule. Sabona ukuthi lezi zikhona inhlangano ayikho neyodwa yenza lento esithi ibalulekile yokuthi sibuke abantu bakithi ukuthi impilo zabo zibe ngcono, ukuthi inkululeko esasilwe nasiyitholile. Sekuhlupheka, sekubusa abambalwa, iningi lethu sisahlupheka. Ingakho-ke sakha lo mbutho.
ngawo ke ingakho sesivusile lento kabusha ngoba sesinalomoya lo moya umkhonto wesizwe asisho ukuthi sithenga abantu ngoba nangaleyo mkhathi sasingathengi umuntu sasithina sidila nabantu bakithi ngenhlanhla ke abanye bethu noma ngabe uyelinye iqembu sikuzonde sikazi nje awukazi ungizwe nje ngithuka umuntu ngoba umuntu welinye iqembu namhlanje angandi ngihlale ngibuza usuke sethukelwa konini ngokuzikhethele iqembu lakhe na ngoba uma ufisa ukuthi abantu beze eqembini lakho onakala ukuthi unesandla sokubaphatha nokuthi uyabazwela musa futhi ukuthi uma ubona umuntu welinye iqembu uthi akalami kudlelo wakho asidleni sonke kubalulekile ukuthi uma umuntu akungathi uma umuntu ube nendlela okhetha ngayo ebese kuthiwa wesilwane ihlale balalela abanye abantu bezombusazwe bethuka abantu kimina ke bayitika anginandaba ke ngoba angingone umuntu kodwa into ebalulekile ukuthi indle emnyama endinkolelo yami indle emnyama kufanele ukuthi ibumbane ibe ndawo njengazo zonke izizwe ibumbene lapha emnyama kukhona insizwa lapha ecula ngalento kuthiwa yini sabunkositini kuthiwa yini leshawalayo inkositini shawalayo khona lapha bafaka leso awumazi bani wasamkhumbula umuntu onimaziyo ubani konje lesizwe ubani ekhumbula uChini namkhumbula uChini ngeke umuntu uma ecula ngezizwe ethi sihluke kangakanani thina ethi asishisani eziyizizwe thina siyashisana ngomlilo senza konke injongo enkulu eqinisweni ukuthi asibumbaneni ndlemnyama asibumbaneni nangikhuluma nabanye abantu lapha ngoba sesizokhethweni ngithi kubona yazi abanye abantu bayayithanda into yabo uma kuthiwe uyilungu lale phathi lizokulela igama kwasho bavuta usafuna ukusuka khona ngithi kubona kulungile ke sivumelane sibe nesivumelane sisodwa nje one kulokho okuzayo ukuthi sovota ndawonye sonke thina ndlemnyama silithathe izwe siliphathe sibuyise umnotho wethu sibuyise ukubusa kwethu sibuyise konke nje umhlaba wethu ngemva kwalokho sesingabuyela-ke emaphathini ethu akusena msebenzi kodwa sobe sesiphethe uma singenze njalo ngoba akufuneki simsuse nenkani umuntu entweni ayithandayo kwenza sesikwenza manje nenkolo ngoba ngeke kusaba khona abantu ukuthi bayahlangana no sesineqembu lethu manje esilithembayo ukuthi sizokwenza lento esifuna ukuze nathi sibe ngabantu siphile umsebenzi wethu lokufanele basiwenze singajabuli uma umunye umuntu elambile simdabukele ukuze izingilozi zisidabukele noJesu asidabukele noNkulunkulu asidabukele namadlozi asidabukele kwenziwa njalo kithi ingakho ke sithe manje ngeke sabuyele emuva njengoba kuqala
ngathi mase ngiqalile lento ngahamba ne-organization sengiyikhohlwa nje igama lamanje seyibizwa kuthiwa uGogo. Yangithatha yangisiza kwengangikwenza la. Manje sengineqiniso ukuthi le esikhona ngoba nami ngikhona lapha ekhaleni ngeke ingabe sasisiza izowenza umehluko kithina sonke. Kuleli langa ke elilandelayo sengifuna ukuqeda ngoba nalizelento ngaphambi kwakusasa senze into yokuthi izingane zibe nomdlandla ukufunda. Sicele izingane esezaphasa esezinamajazi neziqoqo ukuthi beze la bazobonisa lezi ezingakaphasi ukuthi kusasa likhona. Basweke mame lapha bayichaza abanye ukuthi kwakuhlushekwa kithi kodwa namhlanje akusenjalo. Ngoba sizama ukubaheha ukuthi abafunde ukufunda kubalulekile. So besikwenza ke lokho sibajabulisa nabo sikanye nabo sisonke. Konke sikwenzayo sikwenza ngoba sikhuluma nabantu esibaziyo nabangani nalabo abanokiki ukuthi sisizeni sizohlangana ke kube khona nje leli lesikhathi senjabulo komama ogogo nomkhulu. Siyajabula ukubona sizokwenza lokhu kube ngcono ngokuhamba kwesikhathi ukuthi manje besisuke endaweni eningi lesikhathi asasenza konke ukusukela manje sizoqala ukwenza amalungiselelo kusaqala unyaka ngoba sifuna uma senifikela kube khona ozothi hey angitholanga ngishiqatha leli ngoba sithi la Christmas kwabantu abadala, Christmas kwamakhehla wezalukazi, Christmas weyingane. Ukuba khona kwenu kuyasijabulisa. Sijabula ngendlela eyisimanga. Ngike ngithi ebantwini umuntu ongajabuli uma nabantu abaningi abona sengakusuke edalwe kabi. Usuke singambiza ngenandi webabo. Uyabona nje sophuma ngingcwele mina. Wacela befundisi. Ngingcwele nje, ngiclean nina so. Sambe ngaqala kusasa ukwenza isimo. Namhlanje lutho. Sijabula kakhulu zalwa kwaphela. Kongolosi. Sijabula kabi kade ngakugcina mzala. Uthi angisabuyeli la ngoba ngisaba ukuwa lapha. Kulezi ntaba zakho ifuyile lapha ezinemgofu. Sijabula kakhulu ukuba noda nabantu abadala. Uma uba khona kwenu abantu abadala isibusi